Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amazibela eThonga ngomhla ka-10 September. UMakhumalo uvuke ekuseni ephatheke kabi ukuthi phela uSanele akavaze alale endlini. Utshele uNjinji ukuthi hayibo lo mfana akavaze alale nhlobo lekhaya izolo. Wamane wathi uNjinji hayibo umfana phela loya. Wasusa ukhathazeka kangaka wathi yebo ngiyazi ukuthi umfana kodwa akufani noSanele lokho. Ngibuzile noKwanda ngabuza no-Ayanda basho ukuthi akavaze abuye ngisho ukubuya lekhaya. USanele uhlezi elala ekhaya bakithi. Hayi uNjinji still wangafuni ukumkholwa uMakhumalo. Kwase washo uMakhumalo ukuthi sengiqala ukumkholwa manje uGumede. Yazi ngempela lo mfana ufana nseni noBanele. Indlela akhuluma ngayo, indlela enza ngayo izinto, ngisho indlela ahamba ngayo. uBanele phela ayihlalele loya. Ayi uNjinji-ke guys wamane wathi kodwa ngeke Makhumalo. Kungenzeka kanjani vele? Into kanje ngayichaza ithini? Hayi kulungile ngizothi kumhlola umfana ngoba ukukhathazeka kakhulu. Hayi ngizokuthi ngimphosihle yonke lento le. Guys, ubuyile-ke ekhaya phela. Umane nje wambuza uMakhumalo ukuthi ndodana ulalephi izolo. Ayi guys, uBanele wamane nje wathi ngizocela ninginikeze isipuni ngifuna ukwenza ukudla. Yini manje ngicacile mbuze nje. Wathi hayi bo musuke ungiziba mfana, phendula ulalephi izolo, phendula umbuzo wami. Wathi yabo mengase kuthiwa ngibuza umbuzo osile ngabe ngiyakuphendula. Yabona nje lo mbuzo ngibuza wona nje Makhumalo angikuzwa mina kahle mbulazi. Wathi hayi bo kusho uNjinji-ke manje mfana yikuphi inkinga vele umbuzo lula lona. Wathi yabona-ke sengimane ngasutha. Waqeda wahamba wavuthazela wayoshona le. Washo uMakhumalo kuNjinji wathi yabona-ke into engiyishoyo uBanele lo. Wathi hayi khululeka, ithi ngeke ngimnike nami isikhathi ngimphonse ihlo ngizobona ukuthi kahle kahle ubani lo. Ayi guys, uBanele uhambile-ke waya le emithingini yokuqala ngqa koNtanzi phela kuleya forum le entsha abayisungulile. uNtanzi uqala wamthakazela washo ukuthi lo mntana usamusha impela uzokwazi ukuthi ayibambe le nkampani ayiphakamisa ayibeke phezulu. Igama lakhe uSanele namazi madoda. Wabeqhamuka spin top guys. Wathi sanibonani ya bese shilo-ke uNtanzi impela yimina uSanele ningakhathazeki. Yabona nje njengoba sizosebenzisana yonke into ngizoyenza kahle, ngizoyenza ngendlela. Hayi wonke amadoda azojabula. Yabona nje zothi zikhisimusi. Hayi phela nizohleka nonke ngoba amaphakethe azobe equmba imali. Engasanyanyile kanje uphinda esho ukuthi esho ngenhliziyo madoda lafe lihle kakhulu. Ayi uzama-ke yena bekade lokho emoyizela usimoyimoyi kubonakala nje ukuthi uchazekile ugirl. Yeyi guys kwaze kwanzima. Uthe emva kwalapho-ke guys wahamba-ke uBanele wale kwi-construction phela yakaMagwaza eyobachathazela nabo iy'ndaba ezimnandi. Ubatshelile ukuthi yabona-ke manje madoda, hayi liganga omunye umhlathi-ke manje. Uyabona thina koMagwaza sesimane-ke sangena kwelinye ibhizinisi-ke elizoletha umnotho la koMagwaza. Sengikhuluma imali, ngikhuluma ngamathuba omsebenzi, ngikhuluma impumelelo, ngikhuluma impilo emnandi. Hey guys kubonakala nje ukuthi hayi no Sanele soze uSanele abehave ngale ndlela le abehave ngayo uBanele njengamanje. Kanti uNjinji umile lapha yabuqamama ubuka yonke indlela abehave ngayo. Uyabona-ke manje usesithatha nalolu lwazi analo alinikeze uMakhumalo ukuthi loya uBanele. Usesebenzisa-ke namehlo akhe-ke manje nengqondo yakhe ukukhumbula uBanele ukuthi wayenjani. Hayi uyabona ukuthi hayi man yazi 10 out of 10 uBanele loya. Ayi angiphathi-ke ngesikhathi sekhipha isibhamu-ke uBanele waqhumisa emoyeni, eqhumisa isibhamu for ukuthi phela uyacelebrate uyajabula. Hayi uNjinji umane wahlaba ngejubane guys. Yeyi wathi hawe ma uyena ngampela. Ijubane uyaphi-ke manje uyale koMagwaza uyotshela phela uMakhumalo ukuthi yeyi ubukade uqinisile intombo loyaya uBanele ney'nqotho zakhe. Umane nje wathi uNjinji Ntungwelihle ubuqinisile. Hayi bo uyaphila lo mfana. Wathi indaba manje uboneni? Wathi hey bengilo ngithuli ngimbuka laphaya esayithini, indlela enza ngayo, indlela akhuluma ngayo, indlela abekade ephethe ngayo isibhamu. uSanele bengekasiphathe kanje isibhamu. Angiphathi ngesikhathi sesiqhume semoyeni. Yeyi uBanele loya uyaphila lo mfana, uyaphila lo mfana.
ethukile guys nje kubonakala ukuthi hey uyabona ukuthi nakho ezobona isipoki emini kabha ilanga libalele. Umaneke wayimoshela Wes guys, uBanele sithi umefika endlini ufika nale excitement yokuthi phela usengene ngampela heqe laphaya kwiforum yantanzi as u-secretary. Uyamtshela ke manje unina ukuthi yeyiwe ma, le mpumelelo le esizoyithola manje ile kade ubaba ayiphupha ngayo thina bomagwaza sesizoba ithina esiphethe amathenda, wonke amathenda azoqala la. Uma uyayizwa kahle impumelelo iyasinukela mbulazi. Hayibo, amane nje wangajabula uMakhumalo. Wathini ma? Jabula phela. Wathi iqiniso angithi? Wathi ehe iqiniso. Sengiphakathi emkhandlwini walaphaya kontanzi. Wathi wena uBanele. Ayi guys, umane waluma isisu kuBanele, waphenduka wabheka le odongweni. Wathi hayibo ma uthini manje? Wathi ngiyazazi iy'ngane zami mina, ningatida abanye kodwa hayi mina. Phela wena ninoSanele navundlala kwele sami isibeletho inyanga eziyisishagalolunye. Ngiyanazi nanceliswa yimina, uBanele wena. Eyi waphenduka wabheka ngakuyena uMakhumalo wathi ma, angithi uyazi uBanele ukuthi samfihla. Musa ukuyenza ma lento, musa ukuyenza lento. Hawu, angithi wawukhona nje. Akekho uBanele, khona mina manje. Washo wambrasha ubuso ezama ukumpholisa wathi cha, ungalinge ungiqambela amanga ndodana. Njengoba ngishilo, ngiyazazi ingane zami. uBanele wena. Wathi ma, ngiyacela ungayenzi lento. NguSanele mina. Ngiyacabanga ukuthi kumele uhambe futhi uye kwiholidi. Yabo uthi ukupholisa ikhanda. Wathi angidingi iholidi. Angihlanyi mina. Ngiyayazi into engiyibonayo la. Wena uBanele. Yeyi guys, kwashuba. Kodwa-ke asithembe ukuthi umgoqe kahle. Awuphikile ubhuti, uphike wamangozwane. Bengithi mina uzomane nje athi kulungile vele sengibanjiwe wasale sekhuluma yonke into. Guys, umane nje wayivikela ubhuti wathi nje yena uSanele. Wama futhi kulelo zwi. Into ekumele ayenzeke manje akazama ukwehlisa bandla ngeke. Ngathi uhappy kakhulu uBanele ukuba la emhlabeni. Hey usephapha too much. Hayi ukuthi ngisho kabi kodwa hayi ngeke. Like useyayiveza kakhulu naye manje usenza kakhulu. Engase nje athi ukutona down a bit. Hayi bazomthemba lapha kuba ukuthi hayi uSanele. Athi ukuthi nje kancane. Otherwise hayi engathi impela amagama agumede azogcina sekholwa wonke umuntu. And once noNokwanda wayibona lento, siyamazi ke guys, uyahlambalaza uNokwanda. Uzomane ethi nje hey wena mfana, kalinga usibhuqe thina. uBanele wena vuma nje. Bese no-Ayanda ke naye futhi ayazi le ndaba. Kaziyo kabuye yini uSanele ke mase sekwazi ukuthi lo uBanele. Guys, kusazoshuba. Aphela lapho ke mazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqobile Mpesela Mazibela 8 home.